So siyambonga kakhulu naye igcokama siyabonga kakhulu SK Scoffers kazwelonke uDuyaza siyabonga umshovekani bakhe. Hello everyone, hope right kulamba kahle. Namhlanje ke nginiphatheleke izindaba ezithinta ke umculi wegospel ke uAyanda Ntanzi odume kakhulu ke ngelika King of Gospel. uAyanda Ntanzi ke ube nomcimbi kade ewenzile lapho khona ke kade ememe namanye ama-artists ama-genre angafani. Lo mcimbi ke ube yimpumelelo ke kwavele kwagcwala kwavala ngomuntu emnyama. Uthe intatheli ke isithi ke kuAyanda Ntanzi ke akazibongeleke kubantu ke abenze umcimbi wakhe waba impumelelo. Uvezane waphuma ke iqhuzu ke nomthandeni ke wambonga nje impela wanqunquza. Wambonga wamvuma ukuthi uyena odlala iqhaza kakhulu umcimbi wakhe waba impumelelo. Wazambongela ngokuthi umshovu wenkani. Asishona khona siyozwela ke yena uAyanda Ntanzi ezisholo ke ngowakhe umlomo ukuthi hayi umthandeni uyayenza into yakhe. Mawuthi uyaqala ukufela la make sure ukuthi ushiya subscribe ukuze ngeke phela uzuphuthelwe ama-video afana nalawo. Asishone khona ke excitement yabanye abasebenzi into mayinhle nje vele uphuma uhambe uthenga ithikithi uyisupport uze khawula ke sibone ibrand enkulu lapha kaMthandeni ingena ithi qhwa enkundleni igcwala phama bajabula inkundla ithi uthini umdlalo bakho nomthandeni mfethu umthandeni is a greatest artist of all times. Kungithobisile kakhulu kumbona njenge brand enkulu kangaka inyathela stage saka oqala nje kungithobisile kumbona ehleli audience yaka Ayanda Ntanzi ethamela umcimbi ewuhloniphile. Ngiyabonga kakhulu ngamangala kakhulu ke ngathobiseka esengimbone segibele stage kwangichallenge as well ukuthi you see kubalekile ukuthi uNkulunkulu ekunika ekuphumelelisa uNkulunkulu ekuphakamisa kufanele ngaso sonke isikhathi wehle uthobeke la kufanele uthobeke khona nakubantu bahloniphe usupport abanye abantu. Umthandeni wenze into ehlula abaningi ukuthi noma umake wamkhulu usehambela phezulu akasakwazi ukubuya phansi ebantwini. So siyambonga kakhulu naye igcokama siyabonga kakhulu SK Scoffers kazwelonke uDuyaza siyabonga umshovekani bakhe. Yabona ke lapha bese shovu inkani ngodli so ubephola futhi khona la neze libukile ukuthi cha shovu inkani la one time sekufika abashovu benkani. So siyabonga mfethu ungithobisile kakhulu wenza umcimbi wami abasezingeni abantu akade bengalindele ukuthi lingaba kuona. So siyambonga kakhulu. Mhlawumbe singalibele ingoma ethi nje Ntanzi featuring Mthandeni. Anything is possible manje sengibonile anything kungenzeka. Ngenzeka noma yini. Ngicabanga sesilelo zinga lokuthi ulindela noma yini hlala ulindile inkalo zakho iboshiwe singehla noma. Okay everyone ke simzwile uAyanda Ntanzi ke ebonga umthandeni. So comment down below umbono wakho wena ngalolu daba bathi ke sivala lana ke i-video namhlanje sibeya unqi. I really hope you enjoyile i-video namhlanje. If we enjoyile make sure to smash lo like button uphinde usmash nalo subscribe button and mina I will see you in the next video. Bye.